Hayi igama kupha isibongo wakanzama madoda ngixolise ngokungena esithubeni uyabona mayisikhulumile ipower kunomyalezo ophuthumayo siyakwazi ukungena singashongo as long as makunomyalezo ophuthumayo so njengoba ngila namhlanje ngizodeliver a very special message njengoba ngila ngizodeliver a very special message uma ungangazike lapho khona mfethu igama kupha isibongo wakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta ubhaka udakwe yini ingqwele ebhuqabhuqa imizi abafokazana ngotholodwa likamentshise thuluza ngihambe nalo ngilifica insimini xa buxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini ngumafavuke njengedanga bananga unogwajobhadwa ikhulule ngumfoka makhanda khanda indlodlo enamakhanda amabili elesithathu elenkosazana dame ningasho ubusika nehlobo ngqwele ngaphuphi inyoni ziphupha mihla namalanga mthombo ogelezayo ongabonakala amanzi ukuthi aqhamukaphi kubonakala lapho ephuma khona ngathini mina bathili bona kunjani makunje wena onyanyayo fokofo ngangize ngizwe ngempatha mina gcwala engakufakela nangu sikisi namhlanje ngifuna ukukhuluma ngezinto ekumele ekuthiwa ngikhulume ngazo ngifuna ukukhuluma ngokukhumalo mangithi khumalo ngizothi ukhumalo weMK bese ngizokhuluma ngodaba lika DJ Tira olithinta intombazane ethi yazizwa ihlukumezekile after ivuke eduze kuka DJ Tira bese ngikhuluma ngongizwe emchunu futhi nangomcimbi oqondane ngosuku olulodwa noka former president weMK eJohannesburg ama topic lawo ngifuna ukwathinta Nkosi ngisize ukuthi konke ngizokukhuluma kube yilokho ekushiwo esigodlweni ukuthi angikukhulume nginga-edo kwami Nkosi ngisize njengamanje nje ngizokhuluma ngazo ndaba-ke lezo-ke bangabatshela abaningi ukuthi bengabe ku-Saturday ngiyalungiselela amalungiselelo ngoba ngisuke ngiye edamini ngithi angichaze lokhu before ngoba ngiyabona ukuthi njengamanje basangena abanye ngoba ngizokhuluma ngama topic indaba kaKhumalo nje ngizoyihlahlela manje angazi ukuthi yindaba abantu abaningi nama MK enganothisanga ukuthi kade saba khona isandla semfene when it comes to lento kaKhumalo yabo so ngasho ngathi mawufuna ukusetshenzwa yimi edamini uphinde kunikeze makhanda usetshenzwe yimi lolo hlelo ngilungisa before you arrive siyakhona this Saturday babhukhile abantu abaningi nasi nje iskapu siyahamba siye edamini nasi ngiyosebenza ngaso lapha edamini awugcini icala mawusebenza kuyimina ozobe kusebenza kufuna sibe khona iskapu nasi naba bebhukhile last week futhi sasikhona iskapu esasikade sikhona last week nasi esa this week sasikade sikhona futhi nesa last week ngeke ngiyikhulume into engingayazi okusho ukuthi nawe ungakhuphula umngani wakho lapha ekhona ukuthi usefikile uKing Bhaka usekada ngizokhuluma ngeendaba eziserious phindele futhi ngizothinta ziphi indaba namhlanje uma ngizothinta udaba oluthinta uKhumalo udaba oluthinta uDJ Tira lento nama allegations entombazana udaba lomcimbi kangizwe emchunu ongosuku olodwa nomcimbi kwa former president ozobuse Orlando ngomhla ka18 which is this coming Saturday if I'm not making any mistake ngikhona ke la ebukhosini emzini omhlophe esigodlweni khona la esigodlweni bakuthi awazi ngenza ngoba ngiyabona ukuthi abanye basangena ngeke ngilonge ithi mina ngilindile besangena abanye cha umfundisi noma yimuphi ulinda ngeculo kodwa ngithi ikhona la esigodlweni lapho ngikhona ngifuna ube neshow ukuthi angikho endaweni ngoba kumele ngidonse ngqo esigodlweni kumele ngidonse ngqo
futhi mina ngahamba nawe ngize ngiyongena phakathi esigodlweni if you want to, lesi underground, if you want to, yabo, but I'm not sure ukuthi niyakufuna lokho ukuthi kwenzeke. Kodwa into engiyishoyo ukuthi njengoba ngizokhuluma ngodaba lolu, it's very sensitive. Ngisazokhuluma ngalo daba ngisazoke ngihlazi kahle le yale nyanga ebithi Profethela Ukhozi FM. Ngizoke ngihlaziya kahle ninginike nje ithuba ngoba ngizofuna ukuyihlaziya kahle leyo nyanga ebithi Profethela Ukhozi FM ukuthi khona abantu abazofa. Njengamanje emhlabeni nasezulwini siyayivala ukuthi noma kuthiwa isiphi isilwane somuntu ebese siyobulela abantu okhozini singenzeki. Nalento yokuthi athi beprofetha umuntu athi uNkulunkulu uthi vula ukhozi, ngilivule kanjani ukhozi? uNkulunkulu ngilivulile. uNkulunkulu onjani lo ngaboni ukhozi ulivulile? Ebafethu kwadlalwa igebengu emhlabeni. Mhlawumbe ake ngiyichaze kancane into yokhozi ngisalinde ukungena kule kaKhumalo nale kaTira nale ngoba ngiyabona ukuthi nisa invite abantu abaningi ukuthi abangene. Ake ngithi fahla leyo khozi. Niyabona abafethu le ethinta ukhozi. Okhozini as a road station. There is nothing wrong. There is nothing wrong. Asikho isilwane ongathiwa kunesilwane esisekhozini esiqeda abantu noma kunento esekhozini eqeda abantu. Uma ngathiwa kunendawo enento eqeda abantu, leyo ndawo kungaba isebhedlela because ebhedlela yila befela khona abantu. Akekho umuntu owathiwa ushonile ufele ngaphakathi okhozini kumele azolanda kalandiwe. As a result ulwa nabantu bangaphakathi cha. Kodwa noma yiphi indawo yokusebenza, angifundise lezi inyanga ezingazilutho. Noma yiphi indawo yokusebenza isuke ihlanganise abantu abangafani. Uma ngabe abantu bengafani, banenkolelo ezingafani, futhi bagange ngokungafani, nokuganga kwabo futhi akufani. Nokuganga kwabo akufani. Okhozini mangathiwa uthi khona inkinga okhozini, ngabe inkinga efanayo nasenkampanini ezifana nama private sectors la umuntu nomuntu eyisebenzela into yakhe, omunye bese yakhazeka into yomunye umuntu. Simple. Futhi mangathiwa kuyathandazwa wonke amafemu ngafuna thandazwele cha. Ingakho kunema rules and regulations enkampani umsebenzi akayiphathe kanjani. Kunama rules and regulations enkampani ukuthi umsebenzi akaziphathe kanjani. Awukazi ukuyongena kwi-institution efana nokhozi uzothi khona isimo wrong kumele kuthandazwe. It's an institution la khona kuhlangene abantu abangafani, abanenkolelo futhi ezingafani. Into eyayenzeke kuyaye kubhekwe ukuthi ubani ogangayo, ubani onento egcindezela abanye abasebenzi. Kodwa ngenhlanhla leyo nto iyakwazi futhi ukugcina ivezile nayo. Ubani onento, hayi ukuthi kuzobizwa amabandla, kubizwa izangoma, kubizwa izinyanga, kubizwa oshembe, akuwona umuzi womuntu loya. Indawo yokusebenzela. It's an institution yokusebenzela. Akuyondawo yomuntu ukuthi hambani niyothandazana. There is no such. Thandazelana ubulungiswa. Ubani ngoba phela like ubani ozothi ke manje okay ke sekulungisiwe isikhishiwe into ngoba ngeni bakhuthuza abantu ekhwameni zabo ukuthi yini ekhona. Awikhulumi mfethu into eyimbudane kulomhlaba esiphila kuwona. Awikhulumi imbudane kulomhlaba esiphila kuwona. Awuyenzi lo mistake yokukhuluma imbudane. So kumele abantu abakhuluma imbudane sibakhole into order. Awikhuluma imbudane ngoba lo mhlaba esikuwo umhlaba onabantu abangafani, onabantu abahlukahlukene, onabantu abanenkolo futhi ezahlukahlukene. Kodwa ngikho ke lapho namhlanje umehluko bengifuna ukuyicacisa leyo because ngiyabona ukuthi abantu abayibiza ngeenyanga ba ama scammers. They know nothing
about inyanga kakhulukazi laba abaqhamuka bayasi. That was the bullshit ukuthi khona uNkulunkulu ngathi vula ukhozi ngilivuleleni ukhozi uNkulunkulu ngoba ukhozi ngilivulile. Uma ehlulwa ukubona lo uNkulunkulu ukuthi ulivulile ukhozi uzobona kanjani ukuthi kwenzekalani ukhozini engaboni noma livuliwe noma livaliwe. Kuphinde futhi uma ngabe esehlulekile ukubona ukwenzakalani izolungisa kanjani. Umuntu uthatha into ayicabangayo into ayifisayo ayenze ngazuthi into eyisiprophet kanti into ayicabangayo nayifisayo kanti akaboni ukuthi useshaya isikhala. Sikhona phela abangibizi king for nothing bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta ubhaka udakwe yini. Mangabe ungazi mfowethu ngingqwele ebhuqa imiza abafokazana ngo12 nothise ngisho ithuluza angihambi nalo. Uyabona ke masingena kule ndaba kaKhumalo ke ngoba ngeke ngilonge ngeqa amagula kakhulukazi ngento engayizelanga mina ngizelele kaKhumalo. Ake ngiqale ngoKhumalo ke manje. Bafethu angifuni ukuqamba amanga. uKhumalo kade inhliziyo yakhe kade kodwa bebengabona abantu. Kade inhliziyo yakhe ibophile ukuthi engathi uJacob Zuma angangangena kwiballot. Nizokhumbula icase eke yathatha uformer president kubanga kwiballot. Kwakubukeka engathi uIEC owayekade elwa Liyompi. Ngiyakutshela ke manje mina kakade kwama spirit kaKhumalo esebenzisa ilungelo lawo ukuhlohla uIEC kanti abalandeli namandla kaMsholozi azoba overpower ama spirit kaKhumalo noma ingayiphi indlela. Ngeke ngilonge ngichaza ukuthi ama spirit enzeni nabantu ke manje in real life bagcina benzani kuKhumalo kodwa uyazi ukuthi kwagcina kwenzakalani yena khona isikhathi la khona kwenzakala something uyabo. So into engifuna ukisho ukuthi ke le yampi eyawinwa uMsholozi yaka IEC le yampi yayingekho kakhulu as much as nenhlangano ekade iaccuswa okuyi ANC but le yanto as much as neANC yayifisa engathi uMsholozi angangangena kwiballot kodwa mase sikhuluma ngomoya owawulwa ngempela behind umoya owawulwa ngempela behind hayi kwakula umoya kaKhumalo hoping ukuthi uMsholozi bengabe ngangeni kwiballot kuzongena ikhanda lakhe. Mawukhumbula kahle ukhona ulive ongawenza la ngathi khona mina as King Bhaka ngingamane ngincamele kungena igama lika Duduzile okungenani noma kulandwe uDr Dlamini Zuma kungena ikhanda lakhe uma kuukuthi uMsholozi bagcina bethi alingeni ikhanda lakhe. Kodwa ukungena kwekhanda likaMsholozi kobe kusho amandla kobe kusho ukuthi izifiso zama MK nezifiso zabantu zizokwenzeka because koba lulu ukidentifya during isikhathi sokuvota ukuthi nanga umuntu esize ngaye because abantu bakwi MK ngenxa kaMsholozi hayi ngenxa kaKhumalo hayi ngenxa kaKhumalo. So njengamanje ke because usebonakela uKhumalo ingakho ke zonke izimpi manje usezozilwa yena eseyimele ngoba yini akasenawo amandla wokusebenzisa abantu abaseceleni. Wakwaxabana mfethu nomuntu wakho noma nomngani wakho bese hambe khokhasa abanye abantu ukuthi akube ngathi ibona abalwa nawe. Umuntu wakho akukhathe nezitha kube ngathi uhlaselwa izitha kanti umuntu wakho osebenzisana nezitha. Wake wahamba nomngani wakho nadutshulwa kodwa wasinda yena kuyena okudayisile kulabantu abanidubulayo. Emfethu ungazazi liyonto ofana wazifokhona. Wake waboshwa nomngani wakho akushintshele aphenduka ufakazi wenkantolo kade umshikashika ududula naye ngoba nithembana eboxini useba against wena. Emfethu ungazazi lezi zinto mfethu sicele sikufundise kusemhlabeni mfethu lana. Uhambe nomngani wakho mfethu niplane yonke into niplane ngisho nokuthi le case enibhekele nayo nizoyingena kanjani uthi uyezwa ngakusasa vumbu sofakazi wenkantolo. Uhambe nomngani wakho mngani wami kuvuka izithe endleleni vumbu kuhanjwe mfana nishaya ihasti on your way back nivinjwa abantu niyadutshulwa niyahlukaniswa ekugcineni nawo usehlangana nabantu abanivukelayo sekushawa nini after umsebenzi nisuke seniwenzile.
Nake nahlangana mfana nama politicians nikhokhase yonke into ukuthi izinto nizozilawula kanjani. Ekugcineni masenixabana masenikhipha wonke amaqiniso maseniyabophana nodwa. Uyabona ke le kaKhumalo ke ithi njengamanje usazozama ukulwa kodwa zonke izimpi ayilwayo ngeke iphumelele. Kuthiwa uKhumalo kade eyimina ubezoyeka. Angikaze ngikhulume into engingayazi. Uma uKhumalo kade eyimina ubezoyiyeka yonke into ayifisayo. Ubezoyeka. Ngoba ziningi izimpi asazofuna ukuzilwa. Ziningi. Baningi futhi abantu ekade bemthembisile bazomsupport abazomjikela. Uzoshawa na ibhili yabameli because abantu akade bemthembisa esanamandla kwi-MK njobe ngesenamandla banyomuka kancane kancane bazomdayisa asale yedwa. Mase ngizongena kule kaTira. Le kaTira ke is very simple. I think she's cut. Ingane leya ubani uLuke Ntombela. uLuke Ntombela she is an artist. And uleli artist elisafuna ukuvela. Lilian. And uTira wayithembisa ingane ukuthi uzoyiveza. Zalinda ingane, yalinda ingane, ilokhu imfonela uTira Tira. Enza phela zenzeka izinto. Athi uTira akulungile kuzolunga. Yabona iminyaka engaka uTira kangisizi ngomculo wami yazi yadinwa ingane. Yathi shothi ungenza isilima. Ngizomubamba kanjani? Ngizomubamba kanjani ukuthi enze into engiyifunayo? Uyathi hayibo ngake ngavuka eceleni kwakhe ngizosebenzisa leyo nto ke. Kodwa ingane nayo iyenza leyo nto ayithanda ukuyenza. Into eyifunayo umusic wayo, icareer yayo ukuthi uTira akayisupport ngoba initially behlangana wayithembisa ukuthi uzoyisupport. Kodwa leyo ukuthi ungidragile ufune ukungirape noma ungirepile into engekho leyo uTira akazayenze leyo nto leyo. Kodwa ngendlela kwakuqhunyenwe ngayo yebo baba sendaweni eyodwa ngesikhathi esodwa kodwa lokho akusho ukuthi uTira wa rape. Cha, le rape akaziyenzeka. Okunalokho iyona ingane eyayikade ienjoya because yayine belief ukuthi uTira uzoyisiza. Engase uTira avuke ekseni athi njengamanje ngiyakusiza, ngiyakupromothela umculo wakho, ngikwenzela 1 2 3, ngiyakufaka endaweni, ingajabula ifingane. Ngajabula ifa ngoba liyangana yimzondo uTira. Nanamanje isamkhonzile nanamanje. Engase nje uTira ayisupport le career yengane. Ingakho noma yinini mayizoposta izicule lemculo yayo because into ebalekile kuyona umculo wayo modern into eyishoyo. Sengizangizwe ke manje. Ekangizwe ke bandla shem. Angifuni ukuqamba amanga. Ungizwe unesibindi kodwa kuyafuneka isibindi sihambe nepower. Kona kuyenzeka isibindi sibe khona. Isibindi masikhona without power siba uqagela ukuthi kuzolunga yini ipower ke yini ipower into ekulwela ngokamoya into evula kuvaliwe awudingi even isupport yabantu mawune power. Uzokhumbula mina ngilwa nezinyanga ngithi awukho umcimbi wazo ozoba seMoses Mabhida sengibonile ngangadinge baculi ngangadinge balandeli ngangadinge amavolunteer ngangimi nje ngithi sekushiwe emazulwini akho umcimbi ozoba seMoses Mabhida ngoba leyo nto emazulwini ayikho nangampela yabangakhona. Angizange ngenze event, angizange ngicounter attack, angeze ngafokon ngaxoxa nje nangampela baxabana ngo last minute ipower ke. Kodwa kuthiwa ngathi awukho umcimbi ngase ngenzo wami ngathi abantu abezoko wami to counter attack that one akuyona ke ipower leyo yini isibindi abantu ufuna abahlukanisa. Uyabona umsholozi bengabe eboshwa abantu bese bevuka umbhejazana badinwe kushintshizwe kuluthwe kusebenziseka abantu abahlukahlukene ukuthi looting ibe active including nawo uMacingwane. Akuyena umsholozi kwakuyipower eyayikade yenzani eyayikade yenza liyonto kwakuyipower. It's a spiritual power. And ngayicacisa long time ago ngathi alikho ilanga ekuthiwa uZuma
uthi ANC angifuni noma ngiyibone okungenani uZuma angenza ama plans ukuthi ANC ingamsabotage ingamcindezeli ngoba uZuma neANC banesibopho engeke saqaqwa emazulwini engeke saqaqwa emhlabeni usengaqhamuka nama strategies and techniques ukuthi ke leyo nto uyilungisa noma uyilawula kanjani. That is the thing. Sengaqhamuka naleyo nto umsholozi ngoba kunesibopho that is involved. Kunesibopho esikhona between uZuma neANC. At the same time futhi uZuma kasoze awalahla ama MK. La engena khona noma ikuphi uyobeka ama MK phambili. Lapho ke I can guarantee you. Okusho ukuthi mawi MK ungalokho uba nembuzo eminingi engathi shu. Alikho ilanga okuthiwa uZuma uyawalahla ama MK. Alikho ilanga ukuthi uZuma uyawalahla ama MK. Alikho nelilodwa. Kodwa lapho engena khona uyongena ethi ngihamba nama MK sinama MK city. Ngihamba nalama lokhuzana sinawo city. Uma ngafuna ukungizwa lenkulumo yami fokofo uyimpatha lapho ukhona. Alikho ilanga okusho ukuthi mawuyipositiona to kwi MK party vele ngeke uze ulahle kodwa ngesiqamba amanga ama spirit alawulayo alapha kwiANC and uZuma unesibopho. Ingakho ngezinye inyanga ezadlula ngaze ngathi mawufuna ukuthuka abathuka abaholi bathuka ithuka iANC ngoba mawuthuka iANC kuyafana ukuthi uthuka uZuma. Mawuthi nje ANC uyimpatha lapho usathu noZuma uyimpatha because alikho ila kuZuma yothi bafowethu kwiANC sengiyashiya khohlwani yona iANC izinja angisana ndaba nayo sengithi mina sengiyimele geqe ayikho into eyomsupport efana naleyo. There is no such. There is no such. Izwa ngami ayikho. Mawungabuka ama video ama previous ngalo ngishilo lona. Mawungabuka ama video ami nje a previous. Mawungabuka ama video ama previous lokwathi inhlo ngiyayisho leyo nto. Ngisuke ngiyisholani. Ngiyisho ngamabomi ngoba ngifuna abantu babone amandla ami ukuthi into engiyishoyo isuka injalo nje. So sengithi mina macikwane la ukhona mfowethu. Ngiyacela noma ubani o behind you isibindi sakho asilinganiswa nalutho ngiyasivuma vele emhlabeni isibindi sibalekile kodwa kunesibindi onaso macingwana ngoba siyakudinga. Ngicela bakuzamele mfowethu ama bodyguard adlula ka premier ngoba isibindi sakho sidlula ngisho premier isibindi sakho sidlula ngisho MEC. Isibindi sakho ngicela bakuzamela ama bodyguard mfowethu adlula ngisho prima because manje isibindi sakho sithi thinta abantu esikwazi ukubabona emhlabeni sibabone emazulwini. Uyabona nje uMalema eyedwa uvela kabili uvela emhlabeni avele noNkulunkulu wakhe ezulwini noma yena ngathula kodwa abalandeli bakhe lento ngaphakathi bangamfela ngisho kumfela bese kuzoba uJacob Zuma kunepower yakhe kube nepower kubalandeli abalandeli bakhona bangenza noma yini for ukuthanda uJacob Zuma. uJacob Zuma engase athi kuyaphoqa ukuthi ngithenge ibhanoyi kusasa nomuntu ono 1000 ebank angawukhipha 100 rand athi nami ngiyafaka baba thola ibhanoyi as long as mawuphephile. So macingwana ukuqondana kwalezinto nawe uyazi the motives behind ukuthi yini ngeke ngichaza izinto eziningi kodwa bengithi mina mfowethu ngeke ngwadla ngeke ngilidle ikhono lakho ngeke ngisidle isibindi sakho. I am not allowed at all to do so. Kodwa mina bengithi ngicela noma kuthiwa yipi deal ongayenza noma inobani ngicela bakuzamele ama bodyguard adlula awi premier because isibindi sakho siyakhombisa ukuthi unalesibindi empilweni ungenza noma yini.
ungenza noma yini. Mina ngi-understand lento in a spiritual point of view ukuthi ngiya-understand ipower. Shiya abalandeli, mina ngibheka abalandeli kakhulu, ngibheka ipower. Ngenhlanhla ipower iyasebenza ngabalandeli. Ngiya-understand ipower kaMalema, it is unmatched. Ipower kaZuma, it is unmatched. Labantu bobabili abasekho happy kahle ngawe, abasekho mncam kahle ngawe. So bona ngeke bakwenze lutho, izwa ngami, ngeke benze lutho mngani wami. Mina ningenzisa into enje noma ningisupport ezintweni enje, ngiyacela ninginike ama-bodyguard. Noma yiphi ideal imacingwane oyenzayo la ukhona mfowethu, lokho ngikusho as you as a brother to me. Ideal oyenzayo ayihambi nama-bodyguard, azoholelwa, hayi azokwenziwa ilima nawo. Hayi futhi ukucela labantu abavolontiyayo athi umuntu ngifuna ukuba mude leduze kwakho, cha, ayihambe nama-bodyguard macingwana. Ayihambe because ama-spirit awu-2 ane-power. uJulius Malema, uMsholozi, bebekuthanda labantu abasoncama, kanti mina ngiyababona kwamanye ama-level. Akubona abazokwenza utho. Ungathi uzambele emarket kuqhamuka iphara lihlize ngo-okapu, iphara emarket udlula iphara amacengwane. Izwa ngami mfowethu, ngihambile ngibonile ngizenzile. Izwa ngami my brother, ngeke mina ngize ngikufakela ulwatha. Umuntu ubethi ngizokunika u500,000 ngiyakusponsorisha, khokhela abaculi for the events. Wothi mfethu sengicela nama-bodyguard engizoba nawo every day. Ngoba uMalema unabantu aba all over. There is how imoya isebenza ngayo. Imoya kaZuma inabantu futhi all over. Umakhelane wakho la ukhona uyi-MK, omunye uyi-EFF, nabanye bayi-ANC ke. Inkinga yalaba bayi-ANC, abayi-ANC ngizoyibeka kanjani lento yabalandeli be-ANC. Aba-ANC basebenziseka, balulu bandlululo, balunqoba, baphuma entweni enempi phakathi. Usengaqhamuka loyo yedwa athi wow impi, sebayinqoba into enempi. Kanti abe-EFF basabhilivela ekuthenini makuvalwa vula ngodli ngoba bakafiki la beyakhona. Abe-MK basabhilivela ukuthi makuvalwa vula ngodli ngoba bakafiki la beyakhona. Uma uzobavimbela la beyakhona, imimoya izilwela yona. Angazi macingwana ngakukhuluma kanjani nawe mfethu, ngoba nawe ngendlela yakho uyitshela ukuthi nawe ubaqwe. So njengoba nje igama kuphaka isibongo bakaZama, bathi ngihambile, bathi ngibonile, bathi ngizenzile, bathi wathinta uphaka udabwe yini ingcwele leli ebhuqabhuqa imizi yabafokazana ngothola lodwa lamentshise. Ngisho ithuluza ngahambi nalo mina ngilifica ensimini baba, ngeke ngihambe nethuluzi. Xabuxakile kusazoshuba, kusangezeka noma yini ngumafavuke njengedangaphandle kunokuphathwa ikhulule kufuka amakhandakanda indlondlo enamakhanda amabili enesithathu leli nkosazana dame ngasho ubusika nehlobo ngqwele ngaphuphi madoda inyoni ziphupha amihla namalanga. Ngathini mina bathini bona kunjani mawunje? Hayi wena onyanya fuck ngeke ngizwe ngemphathi. Saturday bonke abantu amakhandakanda so besisebenza ebusuku ngabo 8 bese kuzothi abasuke befuna ukuza eDamini from 5 o'clock, from 5 o'clock suke sifike eDamini. Abangena transport from 3 o'clock bayafika Rocky Ridge, sonke siyakhona. Uma ufuna ukusetshenzwa ngezandla zami umakhandakanda plus mina ngiyokusebenza ngendlela yami kuba u10,000, kodwa abafuna umakhandakanda abo uyawuthola ngo7,000. Kodwa abafuna umuntu ngimsebenza ngezandla zami only Saturday, and lapho kuyaphoqa ukuthi mina ngemali yami ngithenge iskapu ngoba sisuke sothinta into esezingeni eliphezulu. Bye bye.